Sibonge njengenhlangano Ithuleleni Crime Substance Abuse ukuthi odabeni besalithola lengane eyanokubezwa yaphinde yadutshulwa kusona usomatekisi. Ngingathatha udaba-ke nami ngabikela abangaphezu kwami ngisebenzisana nabo ukuthi ngingacela ngabeli babuthemba njalo ukuthi ngicela sondelana udaba lukhona. Saze sithinta nengwenya ngoba ingwenya iyona kakhulu esebenza kakhulu nemboni yamatekisi ukuthi nayo ayisondele izokuqamisa lo daba lo. Esithemba ukuthi ingane izosizakala namhlanje. Ngicela ukuthi ngeke kubona ubabuthemba njalo nengwenya ukuthi nabo babeke ukuhambe kanjani. Njengoba eseshilo mfowethu udaba lifikile kuthina kwasho ukuthi into ke mayithinta ingane plus bese izothinta indaba yemboni sekusobala ukuthi sekufuna ukuthi ngingenelele lapho ngoba abantu abaningi ngiyazi ukuthi imboni into esiyimele embonini bekhona bengekho balwisana kakhulu nokuhlukunyezwa kwabantu ngabe umuntu wesilisa ehlukumeza umuntu wesilisa umuntu wesifazane ehlukumeza wesifazane umuntu wesilisa ehlukumeza ingane umuntu wesilisa ehlukumeza umuntu wesifazane iyona into esiyimele ngembonini esilwa nayo sizama ukuthi sigeze igama lemboni makuvela izinto ezingena ngempela ziyahlaza embonini yikho ngithe ngisukume ngizoyibambela khona ngizothatha nami le feedback ngiyibuyisele embonini ukuthi sikwazi ukuthi ulekelele ingane kubonakala ukuthi ulekelela kanjani. Ngibonga kakhulu nje kubalalele ekhaya ngijabule nje ukuba nengwenya eduze kwami nomuntu oqhamuka kwithuleleni Foundation Crime and Substance Abuse. Ngithi ngijabule nje ingwenya mayisifikileke ngoba lento ithinta izinkabi nobe ngabe kuthiwa inkabi ke iphatha ukhewe fridge makuhlatshiwe cha mase ifike lana ke engwenyeni izokwazi ukuthi ivundulule ikwazi ukuthi iqonde. Ama cases maningi afana nalawa wena ke osekhaya sicela ke ungahlali nento efana nalezi phumela obala ukuze ukwazi ukusiza bakwazi ukusizakala nabantu isizwe sakithi singahlali bomnyameni besikhona ke siyithemba nje lo foundation nathi ke solele ke la solela khona ukuthi umntwana akakwazi ukuthi ukululama ke naseyifundeni akwazi ukuqhubeka ngendlela yona ngithi ngibonge kakhulu. Sibingelele kubabukele emakhaya nabalandeli benhlangano Ithuleleni Crime and Substance Abuse Awareness. Namhlanje sila endaweni yaseNanda phambi kwase police station eMtshebheni la khona abe umfana owenza icala ukuthi Udlwengule ingane aze phinde babe bazoyidubula la khona aboshwe khona. Namhlanje besithatha sizoqedela udaba lwethu siqale khona ukuthi sihambile necase saze safela sifike khona njenga namhlanje ngoba useze waboshwa suspect. Esifisa ukuzwalisa ke nje basile namhlanje eNanda bathi sizokwenza le case besizoyenza yomfana ukuthi sithole isifundo kakhulu ngecase yalengane ebiyenzekile. Ngoba kukhona izinto engikwazi ukuthi ngidiscover mangabe investigator isiveza ukuthi why bengabophile sonke lesikhathi ekubeni icala lenzeka mhla ka-2 kuze kwaboshwa osukwini la izolo ukuthi uveze ukuthi umseshi into ebikhona ukuthi akakwazi ukubopha i-statements zabanye abafakazi engakaze ayithole. Lokhu ngikubuye kubalekile ngoba umphakathi i-engagement njengaleyo ne-information awuyazi ukuthi khona into njengaleyo. Thina sazi ukuthi uma nje sekuvule icala kufuneka amaphoyisa abophe ngoba uzowaveza umseshi ukuthi ubengabopha yes but mase kufika court umsolo ubezodedela ngenxa ufakazi abuphelele. So bekubalekile ukuthi naye aqale aqoqe ubufakazi bakhe ngayo yonke indlela kuze kuphelele kuze mase kubeka enkantolo abe necase esolid estrong ngalendlela ukuthi umsolo angakwazi athole ngisho ibhili njengoba silindile kwaze kwenzeka. So ke ngithi ngiyibonga information nje ulwazi olunjengalolo ngoba kubalekile ukuthi lolu lwazi liphumele emphakathini. Esengibheka ukuthi nami ke ama-engagement anjengalawo nama-discussion sizowenza just ukuthi sinikeze abantu information nolwazi ukuthi uma ngabe uyovula icala ikhona kuphi okufanele ukwenze nokuthi ikuphi okufanele ukuhlangana nakho nomseshi wakho ukuze icaleni likwazi ukuthi liqine. So ke njengenhlangano Ithuleleni Crime Substance Abuse kungeke kudala nje sizoba YouTube TV channel lapho soba khona ukuletha ama stories esiwenzayo and again ke siyazi abantu abakude ukuthi bayasidinga nabo ukuthi sifike sizosolva inkinga zabo kodwa inkinga esibhekela njengamanje siyaqhwayela ngenxa ukuthi uxhaso asinalo angeve ngoba abantu abakude singafuni ukufinyela kubona kuze kubathi abathi sisiza abantu abaseduze nathi kuphela ngoba ayibone sikwazi ukuthi sifinyele kubona but uma sesithole uxhaso sizokwazi ukuthi sireach imileage ukuthi sifike kubona bonke abantu abasidingayo noma kuyona yonke indawo sikwazi ukuthi nabo sibalekele ukuze udaba labo lusizeke njengale ngane siqala udaba lalo lisuka phansi luze lazo lafika la lifike khona isiphetho izola khona umsolazi aboshwa khona. Kulabo abangasazi bangasilandela epage lethu le-Facebook bangene balakhe lo page elibizwa ukuthi Ithuleleni Crime and Substance Abuse kanti nenamba yethu yocingo efoneleka futhi bangasithola kona ethi 0677893082 0677893082 kanti maduze nje futhi nakhona nizosithola na ku YouTube channel ezoba khona yeThuleleni Crime and Substance Abuse. Ngiyabonga.